la wangishaya ngempama mengivika kanje wangikwebha ngenzipho la kusabonakala nje ukuthi ngisabovu la ngishaye khona. Siphinde sinamukele khona la kweZulu Mageba TV Foundation lona okhulumayo uZulu Mageba TV. Njenganamhlanje sizonibikela ngodaba la kushawa khona uNonhle Dlamini eshawa udadewabo waziwa ngoHlengwe Dlamini khona la kweZulu Mageba TV Foundation. Kwesinikeza nje ivideo emfishane enizokwazi ukuthi lapho nizwele khona ukuthi ayichazela yena uNonhle ngokuthi kwenzakalani. Sibonga kakhulu. Akhendala wase wangishaya ke wangishaya nje la wangishaya la engishaya ufakile inzipho la wangishaya ngempama mengivika kanje wangikwebha ngenzipho la kusabonakala nje ukuthi ngisabovu la ngishaye khona. Then ke wasathini wathi angihambe emzini wababakhe because mina ngizofundisa ingane yakhe ukukhohlakala, angiphume emzini wababakhe ngihambe. Uma ngingahambi wathi angithathe impahla zami zonke ngihambe emzini wababakhe, njengoba benazi ukuthi mina bengumuntu vele ohanjela umqondo vele kulezi zikhathi ngahamba 28 November ngaze ngabuya mhlana January ngilele esibhedlela yabo. Ngangishayiwe ngishawa umuntu wesilisa. Uma sengishaya yena ungishaya ebusweni ungishaya la engivele ngilimele khona ungiqhubeza nasedongeni uyangishaya umbali. Indlela engimhlonipha ngayo umbali angaze ngize ngimbeke mina isandla futhi angaze ngize ngimphendule ngoba ngiyamazi usisiso omdala. Iyona ke into engayithandike leyo umbali. Ngase ngadecide ukuthi ke ngcono ngivele ngihambe ngoba vele umuzi kababa wakhe angivele ngihambe nami ubaba wami kodwa ngidecide ukuthi ngihambe. Angilwi naye umbali akukho kusixabanisile. Mina ngicasula ukuthi uyangishaya noma kuthiwa yiliphi iphutha engilenzile ayindaba angahlali phansi nami njengomuntu omdala akhulume nami. Uzenza perfect yena uzenza ngcono engazi ukuthi yena yonke into empilweni yakhe njengoba esela ekhona akazange awenza amaphutha. Nonhle ngisacela uchazele umbukeli njengamanje ngoba mina ngitrenda kuwumina ofuna ukuduma ngombali ukuthi wena uzungazi nje ndinombali ungazi kanjani. uTracy ngamazi ngokuthi sahlangana naye eMegacity bekhula ngekhanda yabo athatha advantage ukuthi mina ngalala emshini ngangaphambanela umqondo. Lonto bengayithandiki beyingidla ngaphakathi bengifala ipressure like ngiyamdinga umuntu ozongisiza ngikwazi ukuthi ngithole icounseling ngikwazi ukuthi ngikhulume naye. Mase uphuza namanzi. Sorry asikhatheni. Bafethu nizwe sengihamba ke ngisawa check ekhaya because ngibone ngathi ukhiye bese uthembile ngiyo check kukanjani yabo.